Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uPombela isitimela samampondo baba mkhulu phakade. Amen. Sezikhale zaze zaba nesibibithwane izingane oLina Mtungwa. Zikhaliswa wibo phela umfundisi uShembe lona usehambile waya entabeni yaseNhlangakazi. Kodwa abanye mabezwa ukuthi lezi ngane zikhaliswa yini bathi oho singenaphi thina umuntu uma efuna ukuyozibulalisa akezwa loya mfundisi wethu. Kodwa izingane zaziqhubeka zikhala zithi asazi noma siyophinde simbone yini umfundisi uShembe. Phela zambuka njalo wahamba waze wayosithela nanguya eyowela umfula umvoti. Kwaze kwaba mnyama bangabe sakwazi kumbona. Waze wafika uShembe kuyo intaba. Sekuqalile ukuba mnyama. Wathi angaqala ukuyikhwela waseguqa ithandaza. Aphinde aqhubeke akhuphuke kuyo futhi intaba aphinde ame aguqe athandaza. Waze wafika phezulu esicongweni sayo lentaba waphinde waguqa wathandaza. Wathi esalapho esicongweni wabona ukuthi njengoba sekumnyama kanjena akazi ukuthi uzolala kuphi. Kodwa ukuya ngasethunjini ukuphethe phela isinkwa sombila kanye nokhothi alwenzelwe yiwo lawa makhosazana oLina Mtungwa. Kanti ngalesi sikhathi ekhuphuka lapha entabeni uyibonile idwala elikhulu elikulo ihlathi lalentaba elizenza samgede leli dwala ngaphansi. Kunesiwa esibi kakhulu eduze kwawo lomgede waleli dwala angeke ufinyelele khona kalula. Lo mgede wawumnyama kakhulu wesabeka phakathi ubona nje ukuthi ilapho kuhlala khona izinyoka zentaba ezesabekayo. Kodwa wangena kuwo lo mgede walala khona kunjalo. Elokhu ebuye ephume kulo leli dwala lomgede wakhe athandaze. Njengoba elapha entabeni akazi ukuthi uzohlala isikhathi esingakanani ngoba leli lizwi lithe afika ahlale lapha entabeni athandaze. Kusho yena uNkulunkulu uJehova wathi ngizohlangana nawe khona kule ntaba yaseNhlangakazi. Kungenzeka ukuthi kuye uNkulunkulu owayenza le ntaba isabeke kakhulu wabeka nazo izilwane ezesabekayo ukuze ingangcoliswa ngabantu kube intaba engcwele. Esahleli kuyo le ntaba wakufika yona imoya emibi kaSathane izomvivinya. Njengoba elapha entabeni like izwi limfundise nokuhlabelela ezwe sekuhlabelela abantu khona emoyeni naye mase mhlabelela njengabo labo bantu. Phela uShembe lona kuthiwa wayenephimbo elincane elimnandi. Wayekwazi ukulishintsha libuye libe njengelomuntu wesifazane libe lincane kakhulu. Lokho kwafakazwa yibo abafana babelusa izinkomo bude buduze nayo le ntaba yaseNhlangakazi. Laba bafana base bethanda ukulusela bude buduze nayo le ntaba ngoba benzela ukuzwa lelizwi lalomuntu ohlabelela laphayana entabeni. Bayaxoxelana abafana ngalo muntu ohlabelela laphaya. Babebuye bembone futhi lo muntu esehamba kuyo le ntaba. Laba bafana babeyibabaza le ndaba ukuthi kunomuntu ohlala yedwa entabeni ohlabelela kamnandi. Asambeni bangani bami siyomlalela lo muntu. Kanti le ndaba izogcina isabalele kuyo le ndawo. Amadoda ale ndawo ayizwa le ndaba ekhulunywa labafana ukuthi niyayizwa le ndaba eshuwe labafana. Kwabizwa umhlangano ukuthi amadoda akekhulume ngale ndaba. Yale ndoda ehlala ehlathini okuthiwa iyahlabelela bayayizwa bafana. Lo mhlangano waphetha ngesivumelwano sokuthi akuphunywe inqina ayozingelwa lo muntu. Nangempela amadoda esigodi avuka ekuseni ngovivi nazo izinja nemikhonto beyomfuna laphayana entabeni. Bafika khona entabeni bamfuna ilanga lonke kodwa abaze bamthola. Baze babuyela emuva babuye baqoka olunye usuku babuyela futhi khona entabeni. Nakhona bamzingela ilanga lonke baze bamthola. Base beqala sebethethisa abafana ukuthi nina abafana yini labenganga ngathi ayikho lento. Base bethi abafana ukhona siyambona thina futhi sihlale simuzwa ihlabelela. Kwathi ngelinye ilanga baphuma khona emini yantambama banikela khona entabeni. Bathi bethi thushu bazithela phezulu kwakhe esuka emfuleni ephethe ishumi.
bafaka kulo amanzi. Babe sebethi namuhla kunamuhla samthola. Izinja zazivele zidedelwe, kodwa babethi uma bezithumeza kuye zifike zijike nje eduzane kwakhe zingenzi lutho. Ilapho kwaqala khona ukuphikisana, ethi omunye akagwazwe, nomunye athi wena ufanele kumgwaze, nomunye athi gwaza wena. Athi omunye ufuna ukuthi mase kusecaleni kuboshwe mina ngedwa. Omunye wabe sequnga isibindi wambuza ukuthi ndoda uphumaphi. Babe sebaphendula ukuthi ngithunyiwe kule ntaba uJehova uba ngizothandaza. Babe sebembuza bathi uwe lona owebiza imbuzi zethu lapha entabeni, udlani njengoba uhlezi lapha? Wabaphendula wathi cha bantabami, akuzidli imbuzi zenu. Omunye waqunga isibindi wagadla ngaso isagila sakhe, washaya ishumbu laqhasha lawela lapha yakude, wachitheka konke namanzi. Wasuka ngokushesha ayocosha ishumbu lakhe. Lowo mnyakazo wakhe wathi omunye, uyabona-ke uyalwa lo muntu. Babe sebefuna ukumdumela ngayo imikhondo yabo. Bathi sebeseduze sebethi bayamgwaza, kwazwakala sekumemeza izwi lomuntu wesifazane khona lapha entabeni. Lathi niyoze nithinte iziyiko zezwe. Bavele bathuka kakhulu ngaleli zwi lomuntu wesifazane ongaziwa ukuthi wayeqhamukaphi. Base bevumelana ukuthi asimqhube siye naye enduneni. Bahamba bemqhuba baze bafika khona enduneni. Base beyibikela udaba enduneni ukuthi nduna simtholile umuntu odla izimbuzi zethu. Uhlala lapha phezulu entabeni inhlangakazi yedwa. Induna yabe sibabuza ukuthi ukhona yini olahlekelwe imbuzi phakathi kwenu. Zama emthumeni. Base bethi nduna kodwa siyasokola. Induna yabe siphendukela kuye uShembe yambuka yasithi wena nje ubuhlezi wedwa entabeni udlani laphana? Waphendula wathi angidli lutho. Yaphinde yambuza induna yathi uphumaphi? Waphendula wathi ngiphuma enhla nezwe entabazo. Ngithunywe uJehova kule ntaba ukuba ngizothandaza khona. Wathi uzohlangana nami kuyo le ntaba. Induna yabe siphendukela kula madoda athi madoda seningakhululeka manje, mshiyeni lapha kimi lo muntu. Induna yabe sibiza unkosikazi wayo ukuthi akenze amasi enzele lo muntu kaNkulunkulu. Wadla uShembe wabe seyabonga. Wathi uma esezohamba, ngibona sengathi niyazithuma lapha ekhaya. Yavuma induna yathi asinabo abantwana. Wabe sethi uShembe njengoba ningiphathe kahle la ekhaya uNkulunkulu uzonipha abantwana. Owokuqala kuyoba umntwana womfana, bese phinde ebnipha abanye futhi abantwana ngaphezulu. Induna yaphenduka yabheka umkayo yathi bonga nkosikazi. Wabonga unkosikazi kodwa ibona ukuthi umdlalo nje walomuntu. Senzela nje ukuhlonipha phela indoda yakhe. Le nduna kwakungeka wakhuzwayo. Eyayakhe khona eduze kwayo intaba inhlangakazi. Wabe uShembe sebuyela khona futhi entabeni eyokwenza yona imithandazo yakhe engaziwa ukuthi iyophela nini. Kodwa wayesephephile phela kulaba bantu ababekade befuna ukumsoconga. Induna yamkhulula uShembe yathi usungakhululeka muntu kaNkulunkulu, ngiyesaba ukuthi lokhu ngikugcine lapha emzini wami, ngoba uNkulunkulu okuthumileyo uma engakucinga kuleya ndawo akuthume kuyo engasakutholi, akucinga aze afike azokuthola lapha emzini wami. Asazi ukuthi mina uyongenze njani. uShembe wabonga wasecela ukuthi bamgcwalisele amanzi kulo ishumbu lakhe leli lase lipoqokile. Wabe sebuza ukuthi laba bantu akade befuna ukungisoconga angeke bangibulale yini uma ngihlangana nabo. Yathi induna ukhuzwayo abasekho labo bantu, bahambile. Wathi angathola amanzi wangena indlela wabuyela khona entabeni eyohlala kuwo umgede wakhe. Abuye avuke khona ebusuku ayothandaza phezulu esicongweni, abuye abuyele emgedeni. Induna nayo yayethuke kakhulu ngoba phela yayazi kahle le ntaba ukuthi iyingozi, kuye kudume elikhulu izwi lelisabekayo kuyo le ntaba, kudlale nembani ehlukahlukene phezu kwayo le ntaba. Zonke lezo zimanga zayo imvelo zazenzeka uShembe ekhona phezulu kwale ntaba. Abantu ababazi ukuthi uShembe ukuyo le ntaba babesokola kakhulu uma bebona imvelo yenza njena ukuthi ngabe usaphila yini. Liyaguqa lapho kumkhehle mthula amafuthi omkhulu.